this was a physical game. Indaba ngamdlali bedlo mjidalo Obus Isixembe. Hayi angazi. Lo mjidalo uyistarter Obus akayibuki ni bafana makhona ulokhu nje umkwena ukhona Obus because umkwena akasakwazi ukuhamba uyosiza manje eyokhahlela ngale because mahamba yena ayekho umuntu ozomsiza strong njengaye. But bantu umfakile ulokhu nje Obus bedlale nomkwena uyazi ukuthi mehamba umkwena uyasala ulokhu nje Obus. Okay, kusala Obus no Adams. Athi i10 ibifuneka. I10 futhi kube ubani kube uye umkwena. Yabo. Balmake uma seleze siswini angene kwiposition yakhe u10 unama options ayi3. Ngenika i-left winger or i-right winger or i-striker or inyakhahlela. Nansi into ebeyidingeka la esiswini beyingekho i-Sundowns first half. Bengabo because bekulula ukuthi iLupopo iyitholele ibhola la ilokhujeni esiswini. Yabo. Balifake kuma winger. By the way leya winger ibimhlupha umdawu. Lupopo ibimhlupha umdawu. First half kuze waba ngcono sethola i-yellow card esikhathi ezidlalisa kabu Grant. Yabo. Kuze kwaba ngcono lapho ke sisebemnikile i-caution. Nakhona bese kuphoqa ukuthi ibhola lidlalwe yilokhu nje i-defense